Ingoma ngabe ilahlile. Kwenzakalani kahle isikhathi self before sendedede. Ingoma egcina ukuphuma nje ethi lapho ikhona shoshu. Kaphethe leyo ngoma. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Umbango ke wengoma phakathi kwaMbeje kanye noSweety uyaqhubeka njengoba uSweety eseze wayoyikhalela okhosini ukuthi abantu abazi ukuthi ingoma eyakhe. Kwaphika ukuthi ke bamfonela ke naye ke uMbeje ukuthi Mbeje ngabe uyayivuma nalento. Waphika kuMbeje ke wakwazi ke naye ukuthi ayikhulumele. Ngizokudlalela ke le video khona manje ukuze uyizwele wena ke inkulumo ikiswano phakathi kwabo bobabili. Mawukuthi uyaqala ke ukufika kule channel, share usubscribe ukuze ungaphuthelwa ama video afana nalawo ashone khona ke ngakudlela isikhathi sakho. Ayikhaboni ingoma. Mhlawumbe ukuthi ngiyayidla le ngoma ngabe ilahlile. Kwenzakalani kahle isikhathi self before sendedede. Ingoma egcina ukuphuma nje ethi lapho ikhona shoshu. Kaphethe leyo ngoma. Ngokuthi ihambe kodwa ayifunanga kuqala. Ngenxa yobuhlobo nje obukhona emhlabeni. Okunye nanokusazi ukuthi asifuna ukudlula lapha kodwa khona nanokuhlobo. Ukuthi ingoma ingaphansi kwami. Ukuthi naleshow lapho ngisikile ngithi ngisithi isihloko ngisazoqala ngokopa ingoma. Sweet. Ngabona isiphuma futhi ngoba isiphumile futhi okuningi ngase kungivimbezela mase kuwetha izinto. Hey, Ngiyazi ngoba isiphumile. sasincane isikhathi ukuthi ungaresponda Sweet mfowethu kulento. Hayi ngeke ngisaresponda ngiyezwa ukuthi kukhulunywa ubuxoki lethi phone ubusuku bonke kufona ukuthi konje kuzokwenziwa njani ukuthi le ngoma igcine kuthiwe yakhe kodwa nje ingoma yami akekho ngazizwe lonke leyazo. Okay, sesiphethe. Okay, kulungile bikele. No, ngifuna ukuthola estage ma perform. Le ngoma ethamba nqola yami ngayizwa nicula nobabili. Kwenzakalani? Shothi malukaqinise mawubuza ngoba kuyenza ukuthi ngiyaphendula nawe uyaphendula ngifuna igcina yathi. Awuphendule Sweety, kwenzakalani le ngoma? Icula nobabili. Hayi insengwakazi nje leya ngoma isengwa yiviyo ngasho njalo nje kodwa nje yona ingeyami ingoma ke ukuthi awube kusabonakala mase isenga zonke ngoba zonke zidle embeleni yami. Awusuka mathatha. Sweet ngapha eGoli, uMbeje ucingweni eThekwini. Ngiphefuma kuphi njengamanje uyakuphi Sweet? Noma uyakuphi? Ngiphuthuma mina lapha ePomoroy ngizobe ngikhona phela abafundi bangicela bathi bazokwenza ukuthi leya ngoma ngifike khona isishaya imillion bangicelile ngiyakhona nje. Ngicela umphendelela lo akayindawo lo. Okay everyone, sivala lana ke i-video namhlanje siyibeka onqi. I really hope to enjoy le i-video namhlanje. If you enjoy ngiyacela ukuthi usmash lo like button, uphinde usmash lo subscribe button. Ungakhohlwa ukuthi ubhale umbono wakho down below ukuthi wena uyibona kanjani le ndaba yabo bobabili, engabe wena ukholelwa ukuthi ingoma eyabani. But anyways ke I will see you in the next video. Bye.